Inhliziyo enecala. Kuwo lo mnyama kuqhamuka injomane embili ephambili iqhoqobelwe ngowesifazana owehlisa hamba. Aphuthumela baba sebelele bewile eyohlola. Balimele bona. Ebapena efaka izivikele ezandleni. Ngaleso sikhathi sengimile eceleni komgwaqo ngiyathuthumela phakathi kwequlu labantu nalela limangele njengami. Phela ijwayelekile lento yokuginqika kwemoto futhi ke enkulu kangaka kule ndawo yangakithi enquthu. Osekubhlungu kakhulu yilokho ukuthi iwele phezulu kwabebehambele eceleni komgwaqo. Afika nje amaphoyisa kusalindwa abezimo eziphuthumayo. Umshayeli bathi ubhajwe ngaphakathi elolini kanti uzodinga indlawa azokhishwa ngazo njengoba asebebuya khona bethu bambeke kabi impela. Usaphila yena ngoba uyaphefumula. Kodwa ngibona ukuthi abosizo lokuqala bayomfica. Kubaliso umunye umama ebeke izandla eqole ephefumulela phezulu kubonakala nje ukuthi kumvusela ngephika kubonileyo. Ibe buhlungu inhliziyo yami ngizwe umjuluko wehla ngomhlandla ngifike lo munyu weingane zakhe. Ayikho into ebuhlungu njengokukhulu ngenababa. Ngikhuluma ngento engiyaziyo. Nkosi msikelele baze bamtakule lo muntu wenkosi okungenani usale sewenzela abantu abakhe. Ngithandaza ngenhliziyo. Ngithela phezulu kwalensambatheka yengozi nje bengiyonana impuphu kwadlomo kwazisa umama ubefuna ukusenzela iyambazi. Yigama nje ukuthi ukwenana ngoba umama keza ngayibuyisa into esisuke siyenanele. Kodwa ke nasendaweni sebeyamqonda futhi ke bayamemukela. Phela umama kuthiwa wafika nathi sibancane kule ndawo wabhaciswa njengowesifazana owayehlukunyezwa indoda. Uye azakhali inyembezi umexoxa ukuthi yaphenduka kanjani yaba isilwane indoda eyishadi ingelosi. Sisuke sesikhala kanye naye nathi sinodadewethu omncane ngesikhathi esesibonisa izibazi namashashaza amnyama la ayishiswa khona ubaba embophele emlenzeni wombhede ethi umfundisa isifundo. Usebone lukhulu mama empilweni. Mhlawumbe ingakho akhetha ukuzohlupheka ahlale yedwa ezweni angaziwa kulona ebenendoda esebenzayo kunokuba ahlalela isima esichazele sona. Ngiye ngidabuke kuvuka umunyu mangeke ngamelamela egoqile ethandaza ecela ukuba sedlule lesi sitsha. Usilengise ngamazinyo njengomdlwane wenja njengoba ethi wayengeka avumela ibhube siliqhobozela abantwana bakhe bobabili bamantombazane ebhekile. Umama uthi izinto zaqala ukonakala ngesikhathi ubabethola umsebenzi enkampanini yengodo emzinto okwathi ngeholo lokuqala ebuye nezidlo watshela umama ukuthi kuzofanele athathe indawo yakhe yobufazi ngokufaneleyo athobe ahloniphe abakezelele izinto zakhe aqonde sonke isimo. Yangimangaza lento ngoba ngangakaze ngithole sengiphakama phezulu kayihlo batabami. Kodwa kwafika kimi ukuthi hleze kukhona la ebengiye ngiphazame khona athule ngoba eswela amandla okusho ngoba nakho wayengasebenzi. Ngaxolisa ke ngethembisa ukwenza njengokuyalela kwakhe ewumyeni wami. Ubaba waqala wenza izinto ayingakaza azenze selokhu sashada. Wayesekafike nentombi zakhe angitshela emehlweni ukuthi umnakwenu lo. Kwakuba buhlungu ngilele exhibeni phansi kungendlelwe nokwendlala nezingane zami ngesikhathi yena ngimendlalele kahle ukuze alale nesithando sakhe esisha. Nasekuseni kwakuye kufuneke ngibendlulela umbhede. Kwesinye isikhathi ngibaqoqele nezinto zabo zokugqoka ababevele beyishiye nje kanjalo ingcolile. Ekugcineni uyihlo ngikhiphe kabuhlungu endlini yethu yokulala ethi ngilale nani echibeni ukuze ngibe seduze nani uma ningidinga ngesikhathi yena elele ngokuthula nentombi yakhe angazange ayihluphe ngisho nokungazisa igama layo lodwa leli ngalelo langa. Kaphenduka isisebenze endlini kwami. Ngiwasha nezingubo zentombi esasiphambana endlini singabingelelene nokubingelelana. Ngibaphekela, ngibelulela nezingubo zababa bezoyiqoka ngakusasa. Bekungcono ngesikhathi elala nami ngenkani uma intombi yakhe ingafikanga ngalelo langa. Yize bengingafuni kodwa kungenani ngangishadile naye. Ngakho bengingigwinyitshe ngilale naye ngithandaze ngingaqedi kulezi zifo ezingaka esezigcwele ezweni.
ngibale kuma ngiphaphame ebusuku ephula za wena. Ngethuka ngagelekeqeka nala wangisika zakhona ngempama ethi ngithule ngizophazamisa abalele. Ngasizwa ukuvuka kwentombi yakhe le ayingafuni ibonele imgilingwane. Wabuyela emuva inyobozela wena wabona injidla amaqanda. Ngabaleka ngoba umnyama bangalelulanga nezingane zami. Ngigugushe emahlathini ngingazi nala engiyakhona. Ngalala nane esihosheni esibuqamamana nakwami sengiqinisekisile ukuthi noma ngabe kuthiwa uyasilandela ngeke azasithole. Ukusa kwaziwa yimina. Ngosizo lomshayeli welole elali eMpumalanga indlela yami yaphethela lapha enquthu. Selokhu mama asixoxela njengobaba. Inhliziyo yami bamnyama uma ngicabanga ngomuntu wesilisa. Nalo nobhajwela angazi nje yini ngimdabukele ngoba njengamanje siphila ngonkosi sikelela nje inxa yabo laba bantu besilisa bakhohlwe indawo yabo yokuthanda nokuvikela abesifazane nezingane. Kuyimanje siphila ngemfino yembuya noqadolo. Sikhongozele sidle lokho esikukhangezwayo. Sekugcwele lapha kule ndawo yeloli lezimanga. Abantu baqhamuke inkalo zonke bezobheka nokuthi akusizona yini ihlobo nezalwane zabo lezi ezicindezeleke kule ngozi. Nomama usefikile naye. Uyabuka ngesikhathi betakula umshayeli wayesephelelwa umoya eyalela. Bamlalise lapha phambi kwethu bemphephetha ngamakhalibhoti namaphepha. Ngibona umama evala amehlo, athuthumele. Abanjwe sa esewa. uJames esho ngokukhathala ephelelwa umoya. Ngibeka isijumbana sempuphu phansi ngizama ukumvulela isikokela somoya. Uwele eduze kwala kulaliswe khona umshayeli. Usethule manje uphefumulela phezulu. Umshayeli akhombe emotweni samuntu obayalelo kuthize. Aphuthuma amaphoyisa. Ekuthungatheni kwawe lolini afumana imvilophi ebhalwe igama lomuntu othile ngaphandle. Phakathi kunyimfika imfumba yemali enesheke lezigidi. Kuwo lo mnyama athula umama aqonde athi thwi. Kuthi mayimi inhliziyo kimi. Ibitoze ngizwe kuvaleka isifuba kube sengazuthi ngiyaphupha ngesikhathi isidumbu sikamama sitatanyiswa siyofakwa evenini yamaphoyisa. Esomshayeli nabalimele nazo ziyofakwa kwi-ambulance. Ubani ongasinikeza imininingwane ephelele kalo mama? Kubuza usigaxa amabhande yaluza lapha emva kweveni ngesikhathi i-ambulance isuka nomshayeli weloli. Hamba xolile. Kusho uMamzolo umakhelwane wasendlini yethu nomama. Nebala ngisondele ephoyiseni ngithuthumela. Uhlobene kanjani nomufi? Ligobi iphoyisa lifuna ukulingana nami. Umama ngibibitheka ngimboza amehlo ngesandla. Kuthi ngikhale kakhulu ngihayize ngomama bese yithemba lami lokugcina. Uzoba yini usitheni udadewethu ongakazi nanyaka ngempilo? Sinikeza amagama aphelele kamama wakho. Ngibihlike ngisho ngezwe lehedlezela. Usenzeni Cecilia Kumete? Libuka imvilophi iphoyisa naleli igama elibhalwe kuyona. Ubani? Usenzeni Cecilia Kumete. Libuyisa inhlonzi iphoyisa. Wazana kanjani nomshayeli weloli? Ngibakaze. Abazani iloli liginqike phambi kwami ngibhekile kanti nomshayeli wakhona akusiyena wakule ndawo. Umama wala endaweni. Liyaluze kabili kathathu iphoyisa. Kuzofanele sihambe nawe siye shanje. Ngiwumdlalose mina. Ngiyaleze komakhelwane ukuba bangibhekele usitheni ngesikhathi ngigitshezwa ngaphambili. Ngihlale phakathi kwamaphoyisa amabili vele ngimncane nangomzimba. Sihamba nje lapha endleleni ngiyayibuza ngiyayiphendula ukuthi ngabe yilo yini ubizo lwakho mama lolu lokuthi amelwe inhliziyo ngengozi yomuntu angamazi nokumazi. Kusheshe kungicaceleke kodwa ukuthi kusho ukuthi sakhiwe ngokufana mina naye ngoba nami cishe yami inhliziyo ngesikhathi ngicabangela izingane zalo baba.
Yeka ngoma wami. Iqale emakhazeni iveni la kwafike kwashiwa khona isidumbu sika mama sedlule iveni zifike estation samaphoyisa eNquthu. Uyalibona leli gama? Ubaba uMdlalo sesondeza imvilophu kimi. Nangempela ngiqaphela amagama kaMama aphelele. Ngethuke ngiqwebula amehlo. Ngale nje kwesheke le igidi phakathi nemfumba yemali engamaphepha bekukhona nepheshana ebelibhalwe BB Umlazi 3816. Dodakazi, uqinisekile awumazi lo baba? Kubuza isiphoyisa. Nginiki nekhanda. Uma wakho beshadile. Ngiphinde nginiki nekhanda. Nasemlazi kwa BB lapho wawazi. Cha. Angazi. Usayitshena hlaba ucingo oliphikelele station samaphoyisa eMlazi ecela imininingwane yomnikazi wendle sepheshananeni elitholwe envelopini. Nebala abuya amagama kuumzi kayise James Gumede. Ngikhumbula amazwi kaMama ngaphambi kokuba kuphuma umphefumulo. Kungenzeka yini ukuthi umama ubeyazi le ndoda? Ibe ubani? Ubaba uMdlalo sashayela inamba yasendlini etholakala emininingwane yomuzi. Lukhala ucingo lungabanjwa umuntu. Azame kamakhala ekhukhwini. Lukhala lungabanjwa azaphinde kwesibili la olubanjwe khona uzibize ngoneso esibhedlela ekhombe. Akasekho umnikazi wefoni. Useshonile. Wena umfowabo? Bakhulumeke iphoyisa nonesi kucace futhi ukuthi umufa kanasihlobo kwazise mincane kakhulu imininingwane abanayo ngaye ngaphandle nje kwencwadi abayithole ephaketheni lakhe. Ndodakazi, kuzofanele mina nawe siye khombe njengamanje. Baba, mina ngani noma ikuphi? Kodwa ngifisa ukwazi ukuthi nizokwazi njengohulumeni ukungcwabela njengoba bengenalutho nje. Ngilicwebisele inyembezi iphoyisa. Ungayikhathazi ngalokho. Okwamanje sisafuna ukuqinisekisa lobu buhlobo engibusolayo phakathi kaMama wakho nalomlisa welole. Nebala uma sifike esibhedlela siphuthuma incwadi etholwe ephaketheni. Lithi linginika yona iphoyisa ukuthi ngiyifunde. Ngiyiphike kwazisa ngikaze ngiye ngisho esikoleni mina. Noxhaso lwemali esalithola kwizakhamuzi zaseNquthu ngathi okungcono kufundiswe ngalo dadewethu omncane ngoba mina ngase ngizonda kwasani nje ngempilo. Ngakho ukufunda ngikwazi nje. Ngikwazi ukufunda nje amaganyana ambalo. Ayithathe ayifunde yena ubaba uMdlalose. Senzeni noma ngabe ikuphi la wabalekela khona ukuze uziphephise kulezi idladla zephu bese wasuyisulu sazo semihla ngemihla. Kodwa ngiyazi ukuthi lencwadi yokulandela izokufica noma ngabe kweziphi izinkalo ngoba ngiyokufuna ngize ngikuthole mngami. uNkulunkulu ufakazi ukuthi sengiyeka ngaki kuye ngiyozethula inhlungu nenhlungu engidla mihla namalanga ngokuphendukela esifungweni engasenza phambi komfundisi kanye nezinyanya zami. Kuyiqiniso elingephiki ukuthi wakwenza konke okwakukuwe ukuba ube umfazi opheleleyo. Uwa nami uvuka nangezikhathi zobunzima. Nangezikhathi zemvule namandla nezulu ebeliphambanisa imbani besingumpheme wokukhoselisana. Yize besingenalutho ngaphambi kokuba ngithola umsebenzi. Kodwa yikho imfudumali yake yedlule nganginayo sihlezi sonke nabantwana. Nkosikazi, ngingenalutho kodwa ngangiyindoda, ngiyinhloko yomuzi ehloniphekile. Ngiyaxolisa Senzeni wami. Ngenhliziyo yami yonke ngizethula kuwe, ngizilahla ngelokufuna uxolo emaphutheni ami engeke ngisanda ngibuyele emuva ngawo ngoba mina nawe siwaqonda kahle. Kanjalo nezibazi zawo kithi siyaziqonda. Nkosikazi, ngithole. Ngiyakudinga wena nabantwana bami. Sengiyaqonda manje ukuthi ayikho into edlula umndeni. Ngaphandle kwenu ngizizwa ngilula okumuntu ohambaze.
Izathu zazi ukuyiqhenya kwami njengokuteketisa wena ngiphinde ngithethisa izingane zami zashabalala ngokuvela kubulwane kimi. Ubulwane bungazange bungibuyisele lutho baze baba isivuno sokuphuma kwakhe endlini nabantwana. Nkosikazi, ngikhetha ukumshiya uLoretta nabo bonke abesifazane engiyimatanise nabo emva kokuthola umsebenzi. Ngikwenze lokho emveni kokubona ukuthi akukho kusasa ekuzibandakanye nabantu abangithandela imali yami. Abantu abehlulekayo ukuhlonipha ilungelo lakho lobufazi kimi ongumyeni wakho kanjalo ngobuntwana njengoyise. Laba besifazane bebeyikhipha phambili bengafune ukuvinjwa ekutheni bazidle ngomcebo nomnotho womndeni wami. Akekho kubo okuke kwamkhathaza ukuhamba kwakho nokubhidlika komshado wami. Bonke bebezondla ngokuhamba kwakho. Ayikho inkululeko nentokomalo bengiyithola ngokuba nabo. Konke bekuyinjabulo yesikhashana nayo epheleka kabuhlungu njengoba sengihlole ngathola nokuthi senginegciwane nje. Gciwane lele ngaziyo ukuthi liyinhlamba kuwe njengoba uhlalile wazonke emendweni wakho wethembekile uqikelele. Ngafunga ukufa la ufa khona. Ngabopha isibopho sokunethwa nawe emvuleni naseyikhukhuleni ezinamandla. Ngithatha isinqumo ke sokufuna lokho bekungenza ngiphilele ngisho ngingenamali. Ngiyekile emsebenzini ngesula ngelokuyokufuna wena la ukhona ukuze ngikondle ngemali yokugcina izithukuthuku zendoda yakho ngaphambi kokuba ngife. Yize noma ngazi ukuthi igciwane nesifo sengculaza akusisona isigwebo sentambo, kodwa iqiniso lithi insuku ziyahamba kanti nama ngibuyele ebufaneni. Ngokunjalo nawe. Ngakho kubalekile ukuthi lokho esingakuthokozelanga emini yasebusheni bethu siwathola amanenjana akho ekushoneni kwelanga lamalanga ethu. Uma usaphila ngicela ungithole nkosikazi. Imali engiyisebenzile nengiphuma nayo kule nkampani eyakho yonke. Mina sengiyodla lokho nginikeza khona wena njengomngami. Ngifuna zidle, zembathe, zifunde izingane zami kanti ngiyazi ukuthi wena uyoqinisekisa lokho. Ngifisa noxolo esilondeni engisishiye enhlizweni yezingane zami. Imihla namalanga zifuna ukukhalela kuyise ngeke eseyintabeni elabatheka efuna ehupha umoya. Uma ngicabanga konke ngakwenza ngizwe umzimba wami unyanta kodwa ke ngiyethemba futhi ngiyathandaza ukuthi kuzokwedlula ngokuyalelwa nokusizwa uNkulunkulu. Ngifuna ukuza kuwe ngife la uyofa khona. Ekufeni kwami ngingcwatshwe emathuneni obabamkhulu emzinto. Ngifuna ukuzohlala nawe nabantwana bethu ababili la eMlazi esengathi ngakho nomuzi. Ngifuna ukuba ubaba ngokuphelele kumadodakazi ami uXolile noSitheni. Ngiwabele ifa lami ngisaphila noma sengivaleke isikhala engisivulile ngesikhathi bekhula. Ngicela ungimukele mngami. Imini uyise wabantu bakho uJames. Uyiqeda nje ubaba umdlalo osincwadi sengikhale ngaze ngayithulisa. Ngiyilandela ngeinhlungu ubaba azibeka kusuka iqala incwadi kuze kube uyayiphetha. Kokunye ngiyengiphathwe isibibithwane kuze kube sengazuthi yami inhliziyo. Kokunye ngikhale ngiklewule ngingabambeki. Kokunye ngibibitheke ngivukwa imisiko nenzondo engaba nayo ngobaba. Kodwa njengoba iqhubeka nje incwadi ukuyilahla kaBaba kuletha ukuthula emoyeni wami njengoba kimi bengilokhu ngina lento yokuthi konke lokhu wakwenza ngoba enenhloso futhi usengakwenza umethola ithuba. Ngizizwa nginakho ukufuna ukumnikeza ithuba lokumxolela. Ngikhule kumazini njengomzali wami owayengithanda kodwa waba namaphutha njengawo wonke amanye amadoda. Yize ngasekho kodwa ngifisa ukumnikeza inhlonipho yobuqhawe bokuzehlisa abuyele emndenini wakhe ngenhloso yokufa la ufa khona. Ambalwa kakhulu amadoda afana nobaba.